Akuyonto yakashembele. Into kaNkulunkulu leyo ayakhetha isizwe sakhe sithule. Nina maNazaretha efana nazi lo Nazaretha lo abiyona into encane. Kuyinto enkulu kabi. Ngani ke phatheni kahle nokuhlukumisa. Entweni maNazaretha inkulu. Ubike ucasha. Phakathi kwabona lona. Khona abantu abangalungile. Ngangizwa abanye beshumayela bethi khona abantu abacashile. Sengiyabona ngabantu bakhona abacashile. Lento inzima Nazaretha. Abangazange bavume ngomhla ka-3 April 2011. Bangahlala phakathi kwethu ngesikhathi ungavumanga ngalela langa. Ushulu namanje wakavuma. Umsindo nje ukhona esontweni uwe. Ungeke uphinde uvume. Ngale kade kufika inkosi yakithi eMaqadini. Sengasizwa amaphosi. Akunamuntu. Ngingamuntu amaphandle kamamngane kanjani. Abafowethu phela nasho konke okubi ngabafowethu nathi abangizonde bamhombe.